Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukela kwesimanje sekubethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi-ke izwise abaningi ubuhlungu inkulumo yakhe laphana-ke ukwazi-ke umfukansele ekhuluma-ke ngawo-ke unyaka ka-2026 osuzwise-ke abaningi-ke noma-ke imindeni-ke eminingi-ke ubuhlungu lapho-ke beshiywa khona-ke abathandiweyo babo laphana-ke ey'ngozini-ke zemgwaqo-ke ey'the zagcwala ngempela-ke kuwona-ke njengoba-ke isuqala lo nyaka ka-2026 mbukeli-ke kuJanuwari kuningi-ke osekwenzakele ney'ngozi-ke ezibuhlungu ezinkulu kakhulu enyatisa lona-ke igazi mbukeli-ke nansi-ke ividiyo kakwazi lapho ekhala khona ngempela ukuthi-ke ngempela-ke lo nyaka ngempela-ke uzozwisa-ke abaningi-ke ubuhlungu futhi-ke baningi-ke abantu-ke abasazodlula lapha-ke emhlabeni ngazo-ke iy'ngozi zomgwaqo njengoba-ke siqala wona-ke laphana-ke unyaka ka-2026 mbukeli. Ngabe kuthini okwakho uPaula mangabe-ke usuyizwile-ke yona-ke inkulumo yakhe-ke ukwazi-ke umfukansele? Siyabonga. Sanibonani. Yazi ngithule ngibuka umoya owakulonyaka. Umoya wakulonyaka awukho muhle. Ufana nomoya wonyaka uye 2000. Uye 2000 okuthiwa onyaka okuzobhubha ngawo umhlaba. Kuningi kokwashintsha ngonyaka ka-2000, izifo ey'ningi zasabalala, ukugula okuningi kwasabalala. Indlela abantu bakithi ababebona ngakhona impilo yabe seyihluka, sayibona ngelinye iso. Kwa-introduce kwama-technology, kwa-introduce kwama-cellphone, kwa-introduce kwama-internet. Kwaba kuningi nje okwaba umphumela kwalokho esesekukhona namhlanje. Uye 2026 unyaka onomoya ohlukile, futhi unyaka ozo-introduce obusha. Okubuhlungu uye 2026 ila engazuthi so experience ukufa kakhulu. 2026 kuyafika. Impilo kusukela ngo-2025 kuza ku-2026 impilo ibukeka izoba impilo ehlukile kakhulu. You see abantu abaningi nawo angabe besasebenza umlungu, abantu abaningi besayibona imfundo njengento ebalekile. Abafundile bazoxhashazwa abangafundile because of i-content. Abazoba nemali ilaba abawojika nelanga because bachitha isizungu bekhanda i-content. Kuzothi laba abayekoleni nabafundile bazomosha isikhathi bebheka imisebenzi. Impilo ye-content no-social media bibashiya kuze kushaya isikhathi sokuthi isidingo sabo emhlabeni sobe singasabonakali. Esobe sesibonakala ilaba abawojika nelanga abangayanga esikoleni aba-investe kwi-content. Kodwa kucaca kakhulu ngo-2026 ukufa. Bafa kakhulu abantu 2026. Angiyena umuntu obevamile ukujika eduze kwengozi. Ingozi yangehlela ngo-October ngonyaka ophelile. Ezinye zezimpawu zokukhulu kuzayo okwakuza novalo empilweni yami ila ngiqale khona ukuhlonipha impilo ngaphinde futhi ngayesaba. Angikaze ngixoxe ngale nto leyo nje ngagcina ngikhipha ama-statement, but ukufa ngangiqala ukubona kunuka eduzane. Ismell segazi lami kuhlangana nomphefumulo wami kwanuka ngendlela ehlukile, and I could tell ukuthi I'm living lo mhlaba. I don't know ukuthi kwenzeka kanjani, but ngalahleka ngalolu suku.
ngakufeel ukuthi umuntu makuthiwa uyafa kuzwakala kanjani. It was not painful, but it was traumatic. Kulonyaka ke most people they're experiencing whatever that I experienced when yakuphelile. Unfortunately uNkulunkulu akabasindisi, bayafa abantu kulonyaka. Bafa ngeengozi ezingajwayelekile. Asisazazi nengozi zemoto kodwa kulonyaka siqale phansi. Akufi nga1, kufa nga5, nga6 to 14. Kulonyaka angazi sekangaka ngibona abantu bekhala bedlulelwe izihlobo zabo. Angazi bangaka abantu engibaziyo sebedlulile kulonyaka kule space ngesincane. Ngo-2026 uzoqhamuka noshintsho oluningi olukhulu futhi. And uma umuntu omnyama osakholwa ukuthi khona umuntu oziphatha imandla osamandleni ozokushintshela impilo yakho, amanga lawo usondeza kakhulu noNkulunkulu and try to move with time and umukele ushintsho olusha oluza nalo 2026. Basazophela abantu, bazofa abantu bakithi, yasazi noma sizosinda yini. Uma sisindile sesiyobona 2027 ukuthi inhloso bekuyini ka-2026. Kodwa uyangithusa u-2026. Mhlambe kungangefe mina but nginovalo lokuthi baningi abantu engibaziyo nengibathandayo nabasondele kimi basazongishiya. Ngoba akasazi ukuthi isikhathi esibekelwe sana singakanani. Okungenzeka nathi sigcine sibafulathela labo esibathandayo. Ngiyethemba-ke nokukholelwa enkosini usezosigcina nezingane zethu. Engathi lo nyaka singahlala kakhulu emthandazweni ukuthi uNkulunkulu athele umusa. Uyangithusa u-2026. Awukho muhle shem. Bafa kakhulu abantu. Uhlukile nje lo nyaka man. Ngiyabona impela abantu izobahambela kahle izinto, abanye bazothenga imoto, abanye bakhe, bazokwenza into eziningi kakhulu abantu kulonyaka, but most people they will lose their lives. Okay. Ngaze mangibona ngadani lento ka-2026 ukuthi lo nyaka kulungile nisale kahle.